Hey, ubongekile lonke niphathele umgosi wakamuva ohamba phambili. Ungakhohlwa-ke ukupressa i-subscribe button ne-notification button khona ungeke uphuthwe lutho engi-uploadayo. Obe isilomo somlingisi ozalo Sibonile Ngubane uthi usagxile enkonzweni okwamanje umsebenzi uzobona ngenyanga ezayo. uSibonile obedlala indawo kaKhathaza amanye amadoda akhanyile. uKhathaza ulahlwe phansi ngenhlamvu ngumkakhe uMaNgcobo ngemuva kokuthola ukuthi nguye uMaLugaju bebulala abantu besifazane. uMdubule ngesikhathi sewuqhamuka amaphoyisa ezohlakaza isixuku somphakathi besidiniwe sifuna ukumshisa ngethayi. uKhathaza ufike phakathi nonyaka odlule ubesekhathazile emphakathini nasempilweni kaNkunzi njengoba ebezele ukuzosiphiniselela ngokubulawa kwamfowabo uSteleka nagcina ethole ukuthi empeleni wabulawa uMaNgcobo. Ngesikhathi lephephandaba limthinta izolo limbuza umsebenzi uthe usemhlanganweni wamaNazaretha asebuhleni ngaphambi kokunyuka intaba. uJanuwari inyanga yokuvuselela ukholo. Indaba yomsebenzi ngizoyibona kahle ngoFebruwari kusho yena ngamafuphi. Ngaphambi kokujoyina uzalo okhonjiswa eSABC1 njalo ngo-8:30 ebusuku phakathi nesonto Sibonile ubelingiswa kwisibaya kuMzansi Magic. Wayedlala indawo kaMbomvu waboshwa. uSibonile odabuka emacambini eMandeni ekhuluma naleli phephandaba phambilini waveza ukuthi isibaya umdlalo wakhe wokuqala wethelevishini ake wawenza ngoba ubesemidlalweni yeshashalazi. Imidlalo alingise kuyo kubalwa iThe Journey owahambela eYurophu nokuyiwo owamfundisa ukudlala amadrama kwaholela ekutheni ajoyine ibhendi kaRingo Madlingozi. Khona manje isibaya sesijoyinwe umlingisi omusha Wendy Gumede. Lo mlingisi obuya abe nesiteshi sakhe se-YouTube The Black Wendy Channel uzodlala indawo kaNolwandle. Angikholwa ukuthi ngisho lokhu kodwa ngiyajabula ukumemezela ukuthi sengijoyine ethi Sibaya Mzansi kusho yena kwiTwitter. Umthombo wesolezwe kwisibaya uvumile ukuthi lo mlingisi ubajoyinile. Ubonakala engumuntu oqonde noShedrack, angazi noma yintombi yakhe yakudala noma ingane akucaci, kodwa yena usehlangothini lakwaZungu eProtea lapho kuhlala khona abashayeli. Uxoxa kakhulu noShedrack kusho umthombo. iThe Queen nayo edlala kuMzansi Magic ngemuva kwesibaya yona ijoyinwe nguNambitha Ben Mazwi lo mlingisi ozodlala indawo kaShakwisha.